Meeting, ngicela uyivala le mishini. Ungawusayivala sengikhona. Hayi Ay, qala kancane, Sami. Sweetie. Superstar yamagusti. Ay, nanguvela bahleke. Ay, nanguvela badede. Nanguvela baqhele. Ay. Angeke ngisangithinta sengishisa kakhulu. Into angiyigqoka isiconsa kakhulu. Umphilo uMNK, Ghost Guy 2. Iqinile, she love cafe kakhulu. Beki lifestyle isiphakeme kakhulu. Izolo beku-Android, manje apple. Ama-thousand ambala ngivele ngidinga itafu. Akekho ozongidinga, yonke sathulu. Intwana encane ngicela zilikishiya umangali. Basenkingeni, ngoba kade bengangithembi. Isitayile sami shiwustoke lokhu engivumi. Kancane sokho siyi-fusti. Impilo phela ifuna ulokhu ubekezeli. Ulokhu ubhengi, ulokhu udeshi. Ulokhu bamathuba esubuya esipanini. Emoyeni bayisithusi, sokho isishenti. Siphushela phansi njengekali yetha. Iphimele intoti, lo mfana uyalona. Ngiyaphinda ngiyayitshela le inzalo kaMasikhona. Ngithunywe yidlozi, angeke ngisangikhona. Wena ungifuna manje, angeke usangithonda. I-superstar mina la